Sithandwa sami, ngalolu thando sobamangaza sibadide umqondo, kuqoqoze yona inhliziyo nengqondo kuze kuvele imithambo yenhliziyo nengqondo, phela yithi ongqondo ngqondo. Ngicela ungenze impumputhe-ke ngibone wena wedwa kweyami ingqondo. Uthi noma zifika izilingo nopaliswa bethi bazosilinga mina nawe singalingeki. Ngifuna wena ube ukaputeni womkhumbi nami ngibe ukaputeni wowakho umkhumbi. Iy'nhliziyo zethu uma kufika omunye umuntu zithi you have insufficient funds to enter this love, ngakho ngicela uhambe. Olwethu uthando ngicela lingayenzi sense kwabaningi ngoba lolu thando akulona olwabantu abaningi kepha olwami nawe. Ngiyakuthanda mntanomuntu. Sithanda sami, Ngiyakuthanda mntanomuntu. Thula. Ngisela amathambo Thula, ukukubonisa lalela phela. indlela yokusho ukuthi Mangena ngiyakuthanda ngeke mntanomuntu. kawubhala inkondlo ndoda. Sithanda sami ihlalele ethembeni sekuzolunga amathunzi aseyukela. Liyaphilisa-ke nothando lwethu luzoliphilisa siphile ndawonye ingunaphakade, wona ingunaphakade lami. Uzobe ukaputeni wothando lwethu, mina ngibe ukhomanda walolu thando, ngizoluholela kweqhakazile ingomuso lethu, wena ingomuso lami. Ngisacela ukuhlebela imfihlo yami-ke mntakwethu. Ekuthambameni kwale nyanga, ngihlela ukuthuma bomalume kulawa magceke kini, kwazise sengikhathele ukuchithuswa ngamakhehla, mangena uyaguga, uphi umalokazana. Mina ngifuna sishadelane, mese i-honeymoon yethu ibe phezulu emkhathini, mesithi emkhathini. Ngifuna sihambe ngebhanoyi lomkhathi, sithi mesifika phezulu emkhathini sibone odadewenu. Sengisho izingelosi, ngoba phela wena ingelosi eyadukela kwamhlaba ngephutha. Uma siqeda lapho-ke sihambe siyekwela kaPluto, sifike sishawe amakhaza, ngikumangele eduzane-ke sifudumezane, ney'nhliziyo zethu-ke zifudumale. Sithi mese sifudumele sithathe izikhezo zothando lwethu sisishiye khona lapho sibuyele kwamhlaba. Khona ngeke kwaba khona muntu ukuyovula amasango othando lwethu. Hhayi wena kawungizwa, mangena ngeke kawubhala inkondlo ndoda.